Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kuyi-channel kama kupasithoni nge-channel yenye Flick. Nako kubalulekile ofanele ukwenza ukusubscribe nokulike kakhulu. Siyacela ukuthi ke ube yimember yale channel. Uma member uyakwazi ukuthi ulekelele ngemali engawu-R9 ngenyanga. The last time we checked there were few people laba bese bengenile besupport i-channel engathi nawe ungangena ube omunye walaba supportayo. Kodwa ke nakunye futhi kubalulekile ukuthi sebenzisa le number kuphela ukungifonela kuphela. Ungayisebenzisi ku WhatsApp, ungayisebenzisi kuma SMSs. Isebenza kuphela kusuka ngo9 ekseni kuya ku5 ntambama kuphela. Sibheka la uyiphupho lenkomo uma ibhonga noma ikhala. Iloko singakusho. Number 1, uma uphupha inkomo sithatha lokho Paulo bema ibhonga noma ke izibhonga. Lokho kusho ife lemnyama nokuthi kukhona usizi umunyu nesilile sizayo phakathi kumndeni wenu noma ke ebantwini obazile ojwayelene nabo. Number 2, ubuphupha futhi inkomo kubalulekile sikuveze ukuthi kuwuPaulo uma ibhonga noma ke izibhonga. Lokho kungasho ukuthi kumele uqaphele ingcindezi, ingozi nezinkinga ezizayo. uJoel 1 verse 18 ithi yeka ukububula kwezilwane imihlambi yezinkomo ikhungathekile ngokuba ke ayinadlelo. Yebo, nemihlambi yezimvu izithwese icala. Number 3, uma uphupha futhi inkomo kuwuPaulo uma ibhonga noma izibhonga. Lokho kungabuye kusho ungahle ubhekane nesikhathi esiyibi sokudabuka, ukudangala noma ukudumala nokukhathazeka esizayo. uJob 6 verse 5 izimbongolo ziyakhala, izinkomo ziyakhala lapho ziphelelwe amadlelo. Ngakho ningalindele ukuthi ngithule kulokhu. Asivale ngokuthi ke kodwa komunye njengoba inkomo khumbula inkomo kwesinye isikhathi zithathwa njengento ebika idalwa. So kungenzeka futhi zikhali inkomo kodwa uthola ukuthi kunento ethile edinga ukulungiswa ekhaya noma singathi idalwa noma amathongo kungenzeka anesikhalo esithile ngawe noma ke ngekhaya efuna nisukume nisilungise kungaze kwehle inkinga noma nibhane noxhaxha leinkinga. Kungenzeka umonakalo somkhulu kakhulu ongahludalwa amathongo ngenxa yesikhalo okufanele nisukume masinya niphuthume nilungise. Siyabonga. Ngakhohlwa ukwenza ukubaluleka ukusubscribe, ukulike nokuba yimember le channel noma ukunikela nje kule channel ngale account ekhona. Inamba isebenza kuphela uma ungumlandeli, isebenza kuphela kusuka ngo9 ekseni kuya ku5 ntambama. Isebenza kuphela ukungifonela, hayi ngo WhatsApp. WhatsApp ungawusebenzisi, ama SMS ungawasebenzisi.